Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Life TV, lona nguphelo kadini uPhoso Mthembu, uhlelo izinkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya-ke bafethu liney'nkinga zakhona, noma ungashonaphi, noma ungaya ka-left, noma ungaya ka-right, noma ungaya north, iy'nkinga zikhona emakhaya. Ngeviki ledlule lapha estudio sibe nomama ofikile naye obenenkinga abefuna ukusixoxela ngayo, abefuna ukusitshela ngayo, ebikade imhlupha, esimhluphe isikhathi eside. Namhlanje-ke sizamile-ke ukuthi sithole u-part 2 wayo le ndaba. Umama wayekade enenkinga ngabasemzini ukuthi bayamphekisa, bamenzisa izinto, bamenzisa imisebenzi nje enzima. Ineway ukuthi ziye zazama ukuthi nasithole umyeni wakhe nomyeni wakhe sagcina singamtholanga, sithole omunye umuntu. Namhlanje-ke sibalandile-ke la estudio, bafikile qathatha. Sinomama, sinayo babugumede. Mama, ngizocela ukuthi ulandise ababukeli nabalaleli be-Black Life TV ukuthi kwenzakalani ngeviki edlule. Ngoba khona wayengekho mhlawumbe ebhizi. Cela ukuthi namhlanje nje ubachazele kwenzakalani ngeviki edlule. Uzosichazisela la. Isitori sakho sihamba kanjani mama? Ngicela uzazise. Sanibonani. Igama lami nguThapsile wakamakhanya. Shuthi ngangibhalele la Black Life TV ngoba ngihlusha abasemzini bengiphekisa bengwashisa. Manje ngangifuna ukuthi umyeni wami abuye eGoli azongilanda ngihambe ngiyohlala naye. Hayi-ke umyeni nangu-ke sinaye la namhlanje. Akwenzekanga simtholanga ngithi umyeni ngeviki edlule. Yebo. La bese libanjwa owesimama. Yebo. Oh, okay. Nangu umyeni sinaye namhlanje la uzoyikhulumela ngokwakho ukuthi kwenzakalani. Sawubona phakathi wayo. Yebo njani? Uyaphila kodwa? Ngiyaphila sesami. Siyaphila nathi. Ngiyaphila. Hey, ngeviki edlule sesaba nenkinga la e-studio. Yebo. Yebo. Nangu mama ngicabanga ukuthi aluza udaba lakho uthi lithini. Ngiyaluza udaba lami mama sekhaya ngilizwe impela. Uzizwa unjani nje ngodaba lika mama mayelibeka ngoba uzwa ngaphakathi ubuhlungu ukuthi ubuhlungu ngaphakathi indlela nje aphila ngayo. Ya-ke ngiyamuzwa ukuthi ubuhlungu ngaphakathi umama wasekhaya. Into edala ukuthi kube buhlungu kakhulu ngiya-understand uthini. Ingoba wani mefona ilento zefonela mina ngiseGoli. Ucingo labanje umuntu wesimame. So ngoba libanje umuntu wesimame bengithi ngisahlela ukuthi ngizokwenza ngendlela efanele ukuze lo muntu wesimame amazi lo seGoli ukuthi ubani uyini nami ngoba mechaza ukuthi umama sekhaya wani mebamba ucingo lo mama oseGoli wathi umakoti wami kona kunjalo kuyiqiniso ngithi ngisazobhala ngibhalele ohlelweni lento zala TV umabona kude ngisho ukuthi ngifuna uyongazisela yena umakoti ekhaya ukuthi sekukhona omunye uza kwabo oseGoli. Ungakuphula ulimi. Ngicela ukubuza ukuthi nashada nini eGoli nomama umama uthiwa umabani kambe? Umamlive nashada nini? Kube into ephuthumayo ngasho ukuthi sihambile siyobhala nje enkantolo. Onabhala enkantolo. Amalobolo nenze njani ngawo? Bese ngakhipha amalobolo ngenxa yokuthi lapha abafuna izinto zihamba endlela eqondile ngoba abantu abakholwayo. Okay, ekhaya ukhona umuntu owaziyo ngalolu daba mhlawumbe kobhuti bakho? Uyedwa umfowethu engangamhlebela ngamuthi nje khumuka kancane ngamluma nje indlebe ngoba umfowethu engimthembayo lo osemakhaya. Kodwa uyabona ukuthi umama ziningi inkinga abhekene nazo ekhaya. Ngicela ubuza nje mhlawumbe mayelana nesondlo. Ukudla ubusakuletha mhlawumbe imali yakhe nento zokugcoba zonke izinto bukwehlisa yini ekhaya? Ya kona ade ngikwehlisa ukuthi phela inyanga de bezingeqe ngokuthi ade ngixake kakhulu. Uma imeqile-ke uma ikweqile ukuthi udlana awuboni mhlawumbe ukuthi into enza ukuthi mhlawumbe begcine bemfukisa ngale ndlela yingoba wena mhlawumbe vele bungalethi imali mhlawumbe bebenzela ukuthi asale sethola iplate. No nginethemba ngoba phela sakhe umuzi omkhulu lapha emakhaya bengazi ukuthi ngaze lali ngadlili noma imali ngingayifakanga ngoba kuyalinywa emakhaya kuyatshalwa yakhona ukuthi athenge lento zommbila imfina akwazi uzopheka laledlile. Utheni neminyaka emingaka nishadile noMamlife? uMamlife iminyaka ngasho mhlawumbe ukuthi unyaka no half ngoba ngisho kwaphuthuma. Umntwana naye? Yebo ukhona umntwana. Labantwana baseGoli mangabe udla nabo babukhondlo laba bala ekhaya bengadlile uye uzizwa unjani? Ngoba sengichazile ukuthi siswami ngiqhamuka mina ekhaya elikhulu ikhulu la ekhaya ngiqhamuka kulona. Ngiyathi abafowethu abasoze bangilahla ngezilamba izingane zami bebe khona abafowethu. Hey inkinga manje yazi ukuthini isikhathi esiphila kuso asifani nesakuqala. Ikakhulukazi uma ukhulisa nje izingane zabafana noma izingane zamantombazane zeyibadinga obaba eduzane. Maye ngasatholi nesupport ngathi kuba wesa. Kodwa ke angikho lapho babukhondlo. Isimo leso uyimisela ngokuthi usilungise kanjani? uMamlife ngobulana nje uyazi. Yebo uyazi uMamlife ngoba ngila uyazi impela. Uyazi. Utheni yena?
Ungivumelile ngicelile kuyena wangivumela ngoba phela nawe uyafuna le ndaba ukuthi manje ivele ngokusemthethweni yaziwe noma ivele ngesandla somnxele. Kufanele phela ivele esandla somnxele ngoba phela nathi nifona kwamangivela lapho wabazi le nto umama Makhanya ukuthi no sekukhona into kanje. Ikube nade ngazi bengithi mina ngisazo le nto ngizobhalela lo hlelo la ku-TV kubezwe ngokusikhulumela kwakho ke nje ngokwakho kumkakho na kumningizimu Afrika ekade ixakekile ungathini kuyo? Into engingayisho ukuthi ngitshele nje umphakathi South Africa ukuthi uma uyindoda kumele ubudoda bakho njengoba mina ngimele ubudoda bami ngendlela ade ngenza khona ngimele ubudoda bami lokho. Hayibo. Ngendlela ubaba ngifundisa ngakhona ukuthi indoda yenza ngendlela yazi futhi iba nezimfihlo indoda ngoba nami ngicabanga seswami nawe uyazi ukuthi awukho umuzi ongenazi izimfihlo nezindaba zakhona. So nami ade ngihamba ngendlela yami ukuthi no uma Makhanya kumele azi kodwa uzokwazi ngendlela efanele. Letho ade ngize ngathi ngizobhalela uhlelo ku-TV ukuthi ngimazise ngoba nami kade nginawo ukusaba okuncane ukuthi izofika kanjani endlebeni zakho mama Makhanyeni. Mawuthenga ulofu noma mawuthenga uhafu uyewulahle ngizothini mawuthenga isicathulo esisha lesesidala ungasinaki ungasa noma usiyeke sinethwe izimvula masuba nesicathulo esisodwa noma uyezama ukuthi lesi sicathulo zonke uyipholishe uyikelise uyibeke la zonke ube nezicathulo mhla ufuna ugqoka lesi ugqoke lesi wenze njani kanti babukhondlo la understand ukuthi yebo ubungade wenza njengoba baba wakho wathena unkosikazi wakho osekhaya omlobolile idlozi lona lithini mase umshiye ekhaya ungamtsheli nalutho ufake nomunye mawuhamba ngesizulu ufake nomunye ungamtshele lutho ke okay kulungileke noma ngisho mhlawumbe awumtshele lutho ke mayelana indlala ke nokuhlukumezeka lokho kungaka ke ngoba ngiye ngachaza ukuthi ngiqhamuka ekhaya elikhulu kuyangithusa mina mase uma Makhanya engitshela ukuthi ade hlukumezeka izade ekhiswa amanzi etheza ngokwazi kwami vele impilo yasemakhaya ngoba siqhamuka thina emakhaya impilo yasemakhaya uyatheza uma kodwa not usuku uhlukunyezwa kodwa wangitshela ukuthi uyahlukunyezwa nami ngakhuluma nabafowethu ukuthi lento abayenza abayenzelani uthi wabe emhlukumeza uMakhanya ukuthi uhlukunyezwe ilani basho bathi akulona iqiniso lelo. So ngoba ethi ufuna ngilento ngimthathe ngihambe naye eGoli kade ngimele ngiqale mina ngicele kuMamlife eGoli ngoba sihlala endlini eyodwa not ukuthi sinendle enkulu indle eyodwa kumele ngimcela ukuthi umama lo sekhaya uyafuna ukukhuphuka ezinga la eGoli. Naye wathuka impela wacishe waqoleka wathi ubengazi nje ukuthi yena kunomuntu utheni mase ethola ukuthi kunomuntu. Ngizamile ukumncenga uMamlife noma enolaka ngizamile ukumncenga wagcina evumile. Okay baba. Mama uzizwa unjani ngayo yonke lenkulumo esho baba? Mina ngazi ukuthi fanele ngithini. Ngizizwa nje umoya wami uphatheke kabuhlungu nje ngoba phela manje into angazange le sengizwa manje ngoba sefonelwe eGoli. Uphatheke kabuhlungu umoya wami. Okay noma singeke phela sikhulumeke ukuthi isinqumo sakho sigcina sithini kodwa uzimisele ngokwenze njani ngokuhlonipha umyeni wakho nokuhlonipha isinqumo somyeni wakho uzimisela ngokwenze njani? Uzosihlonipha isinqumo sakhe ngoba uthi usazocela kumamncane leGoli ukuthi ukhuphuke so uzowenzani uzolinda kuze ukuthi umamncane mhlawumbe avume noma wenze njani noma uyosho ebhasini phezulu masinyoka ibhasi? Ngizolinda kodwa engakwazi mayingavumi ngizokwenza njani ngemini? Ekhaya basenza basakwenzisa imisebenzi? Yebo basangenzisa. Mhlawumbe ngokwakho mawufika ubaba ufike wakhuluma yini nabo? Njengoba esho phela ethi ufike wakhuluma nabo. Kodwa mina bebesangenzisa kodwa nje bekhona nje bebengangenzisi ngoba bebebona yena bethenga ubuso bakhe. Hayi kulungile eMzansi Afrika niyazibonela sifike nayo baba uSigwili ke usitshela ukuthi yena umthetho wesiZulu ukuthi kumele ukuthi amshiye umama ekhaya ayothola omunye le ekhaya. Ngimbuzile ke baba uSigwili ukuthi yena masemtholile lo kumele ukuthi angasamnakekeli nalo osekhaya uthe ena ubesazama indlela zokuthi afinyelele kubo. Isisombululo sayo yonke ke lento isithini ke babhumede? Ngasho ukuthi isisombululo kusuka manje siyaphambili ngoba ngisho ukuthi kuzongiphoqa ukuthi
naye uMamlife ngihlale naye phansi ngoba sengihlalile noma Khanya ngimchazele isimo ukuthi no kuzomela bejwayelane ngoba sebezofana nezingane zandawonye. Mina ngikwazi kwami uma ngithatha umakoti ngizokhulisa ikhaya. Kahle kahle umakoti kumina kufanele ukuthi bayizingane kumina ngoba mina ubaba. So kuzomela ukuthi umthetho wami bangawiqi. Kuzomela bezwane. Lapho toha khona baboda kuyatoheka. Kuyatoheka. Awu siyabonga Qwaba. Hayi sibonga lokho mangabe kutoheka. Nanokuthi kumama naye mayivuma ukuthi uzolala umthetho kaBaba vele isithembu sikhona ngithi vele siyaphila. Yeah uyasemukela isithembu naye. Yabo. Kodwa naye into ayifuna abafethu ukuthi ayeleyo kwando ngayibhaliwe. Ngizwa ngoba bathi sengishilo ukuthi hayi ngisazoke ngikhulume noMamlife. Indaba yakho kulento ukuthi akumele akhuphuke naye eGoli. Ngoba phela mina ngikwazi ngami umuzi wakho la emakhaya lapha eGoli kuzongiphoqa ukuthi ngingakhele yena uMamlife. Hayi ngiyezwa bavugumeta hayi ngiyezwa Ningizimu Afrika uMamlife ke uzohlala eGoli. Uma amakhanya uzolokho ehleli lapha emakhaya kodwa uzothi qhu ngapha buya. Shuthi ngapha unkosikazi lo owasekhaya. Ngisho kanjalo bangishilo ngathi ngandisa umndeni. Ngandisa ikhaya. Hayi ngoba ngibhidliza angizile ukuzobhidliza. Nathi futhi inkinga zomndeni siyi Black Life TV siyandisa umndeni and umndeni siyayihlanganisa ngoba kumnandi manje uzophuma la ke senibona senigaxene mhlawumbe ningadlula naseyindaweni ezithile bani nize nitike ngebili iboco. Ngizwa kahle mina into engijabulisayo nje ukuthi mama Makhanya uvumile isinqumo esithathe ukukhombisa ngokusobala ukuthi uyawuhlonipha umthetho wakogumede uyakukhombisa ukuthi ngempela wathelwa ngenyongo lapha ekhaya lithi wayihlonipha kangaka. Hayi siyabonga Qwaba. Kubonga mina. Okay. Uzizwa unjani ke mama namhlanje? Ngijabula ukubona umyeni wami. Bengifisa nje ukuhamba naye kodwa ngakusenzeka. Hayi mina bengizokhala ebhasini. Hayi ngizosho phezulu. Bengizosho phezulu. Yezwa bengiyofana noEtel. Bengiyofana noEtel. Hayi sengimbonile sefikile. Hayi cha kodwa phela ngihlohli. Angihlohli. Mina ngisho mina uphela. Nabezosho phezulu. Siyabonga mama ukuthi na uphuma uhleka namhlanje. Bengingazi ukuthi unamazinyo amahle kanje na mina. Hayi ke. Hayi Black Life TV nababukeli siyabonga kakhulu nibonile ukuthi uhambo lwethu lube luhle kanjani. Baxolelene ba right bakhulumile and nginethemba lokuthi vele bathema befika laba ka Black Life TV bese vele sebekhulumile sebeyisothile inkinga zomndeni wabo. Inkikhane ekhali inkinga zalo noma ngathini ke kuthiwa ena ungikhomba nje ngesithupha imino engaki ewu4 ibheke wena thi ungikhomba ngo7 imino engaki ibheke wena isithupha lesi imino ewu4 ibheke wena so asilungiseni bafethu lapha sikhona khona ukulungisa lona nguphela kaDino Phoso Mthembu ningakhohle ukulike ni subscribe ni view ni comment ngokosiko ke loka Black Life TV naku inkinga zomndeni nakakaphelu wethu nakaphela kaDino Phoso whatever they call it at night abantu sebexolelene bayibangana usungamanga umkakho yanganani awumange noma mxhawuleke Is the Black Life TV